Vaseline waphalela amaphupho esikhwameni esidana waphumela ugwagwelelo othuleka bheke emuva wathatha isibusiso sikamama negothini likababa bathi mntanami umfula mkhulu kodwa uzothola umkhumbi wabona izibane esikhanya njengelanga lasekuseni wacabanga ukuthi iholide lidlalwa kalula edolobheni kodwa irenti yafika umsebenzi wawuncane lelo langa lapho inkinga yangena khona ingoma hayi Vaselina kuphilanga lakho ubaleka amaphupho endleleni lojuli manje umlindloyo uyakhohlwa umashonisa uyamfuna isisindo sedolobha sizophula izintonga hamba kahle leshe mfethu lana ngicabanga ukuthi ngilahlekile yazi ulahlekile leshe ufuna amaroom mfethu okukasha mfethu mawathola amaroom mfethu maroom mina hayi angazi ambubuza lapha esitolo esinapho futhi ukuqoqoza komnyango kuba yisihluku njalo ugcina ubusebusuku lapho kubanda khona ucabanga ekhaya nasemathafeni eholide uyamangala ukuthi ngabe edolobha fanele lobu bushungu noma kufanele abuye ngebhasi ekhaya ingoma hayi Vaselina ibathenda shoba mfethu ula ngaphonisa umdisturb kubhothi baze ngilahlekile la ngifuna amaroom okukasha mfethu ulahlekile umbani usuka kumwakabani hayi mina mfethu uVaselina ngakamashawa ungustepta Vaselina khona amagama asa-exist so ngiyambona nolehla lapho ukuthi kwasemaplazini impela futhi wena usuka le awazi ukuthi uya uzokwenzani la hayi wena mfethu shoot like erolalo ngithenjisa umsebenzi mfethu ingakho ngilana mina manje ngangisiza ngitholisa amaroom okuhlala usuku amaroom akashisayo nje bhodi wami usuka lena nje wena vele indawo yokuhlala unayo nayo maye bothi uzolala buphi awumi nduphapha manje bafo bakusiza mina hayi kuthi wathole lamaroom lo munye umagogo nje unokaqashisa amaroom nedi imali yakhe la uzoyiletha ngesikhathi nikhululeka mntana mama sengizokwenzela wena nediqiniso mntana mara bafuna isikhathi nje ithi amahala yini ngingamane nginibone ipheleni kwenyanga nemane ngisizile nale nyanga ngasiyophela kudala bafo ngoba bomile kumanje nje ba nangiso le ndaba yemachitani ngicela nihambe mina hayi emarumini nani ayana konje wena vele unje manje hayi wasaba kabiyama asambe ngikhaphe kulo magogo yabo niyangikabeyayo ba ukhi kona lo hey umuntu uyaqhamuka kasazi nokusazi asifuna amaroom hey umuntu evele emhlabeni hey uVaselina waphakela amaphupho esikhwameni esidala waphuma emgwaqweni nothule nabheke emuva wathatha isibusiso sikamama negodini kababa bathi mntanami umfula mkhulu kodwa uzothola umkhumbi wabona isibani isikhanya njengelanga lasekuseni wacabanga ukuthi iholide lidlalwa kalula edolobheni kodwa irenti yafika umsebenzi wawuncane lelo langa lapho inkinga ngena khona ingoma hayi Vaselina kuphilanga lakho ukubaleka amaphupho endleleni enothuli manje umlindlu uyakhohlwa umashonisa uyamfuna isisindo sedolobha sophula izinto ilalelikanleza phila alung shumayelana lo mdala ngikhaphela insizwa lo mdala ibiyale emakhaya igama lensizwa uVaselina izebendaba zomsebenzi nabaye indawo ya ikhona kodwa ikhona nisolo mdala nezamalini ehlambe lomla hayi lo 550 mkhulu 5 ili 550 manje hlambe makola ngena manje noma ngidinga le 550 no kufuneka ukuthi wena mkhulu uzele imali yabo izokhona ukuthi manje siqale kahle ukusebenza imali kuqala mkhulu bese siyakhona ukuya ngena hayi khuluma kuzo bana nje elebise ngimazisile ukuthi yeke imali kodwa mkhulu kwamanje benginganayo kodwa ngingathi kuyizama ya hayi ungakhululeka mkhulu uyofuna ngkhona mina yabo hayi abonga lo mdala sizophinde sekubonele isanyana akunankinga mkhulu isisindo sedolobha sophula izinto Vaselina ungavumela umphefumulo wakho uthengiswe
ingxenye phakathi. Okay, yebhuti. Njengoba sengitholile omunye na. Imali ngiyithola. Ish. Mama. Kule yasinto lengwarisayo manje. Kuba ngisha la ndlela la ndaweni yakho mfethu ukuze mhlambe lana kungangizamela khona bhuti. Hayi, khuleka nkabya. Unomunga noma emazi babakhe umashonisi. Hayi cha bhuti mina bomashonisa gamba thana. Na bhuti kuyomela ukuthi ngithanda. Anisho alidinga lero. La indawo pha. Angeke manje ungikoleke kungenani bhuti. Mina njengoba umbona nje anginalutho. Ha, usiza wena na. Eish bhuti. Utholakala phi ke lo mashonisa? Asambe. Nawo kube ngifuna ukubuva utholakala phi mashonisa? Eish mama. Asambe bhuti kodwa indaba zabo mashonisa leka mdala mama ngizokhoma nje mashonisa uzokunika. Kuvaselina waphakela waphupha esikhwameni esidala. Waphuma emgwaqweni ethule ngabheke emuva. Wathatha isibusiso sikamama nekotini likababa. Wathi mntanami ufula kakhulu kodwa uzothola umkhumbi. Wabona isigwani sikhanya njengelanga lasekuseni. Wacabanga ukuthi igoli kalula edolobheni. Ngithola la ngaphandle. Umsebenzi wamncane lelo langa lapho inkinga yangena. Phile emakhaya bros. Hey hard mfowethu. Uyoba malibaselina. Ya eish Sakwana phakazela ukakele. Phakele inkabi siyami. tusala la. Hayi nayi. Wali mash. Oh ngiyele mina. Ya makhaphe nje uye khona. Zasize la. Kangani wampela ngikhaphe nayo insizwa la. Awuphike na lo mfoko. Lo mfana lo uyafika shuma yena khonkothe. Ubuya le mgobothe emakhaya. Uthaba ngubani mfoko? Mina igama nguVaseliyeni Sibongwama. Vaseli shuthi ke manje uvuna bhuti le ndoda le. Sibuya kuma stand yamazi noma stand lo ashisa nga 5 mispilo. Oh ngale phezulu. Ya. Utshelele uSizwe ukuthi azame imali before angene. Maye wena khonkotha ngifuna ukuthi lensizwa uyisizwe ukuthi umkhulumele mhlambe na timer wakho maybe uzomsiza kanti ngokumbolekisa imali yapha. Eish bafowethu. Ngingalusuzibile impela lapho. Sure. Hayi manje khonkotha. Yeah. Awuve ma timer wakho man. Wenzeka le out imani wathola fast nje uSizwe. Ngidinga usizo lakho. Isizo lakho ngilidinga so ngijalo. Ayisengifazamisa lo muntu omdala madoda ngezinto abhizi ngazo ke angazo bhizi eziningi. Hello. Eyishe baba lana phela sengivele lenkinga ngangumngane wami lana ukhala ngemali la. Eish. Alright. Akunankinga ngizamtshela. For sure. Hey mate. Let's make baba nifike around boma 3 wamanje usabhizi yakho. Yo. Train face. Mara lizomnikazi time lakho La kanjani disappoint. Yo. Uyazi must utshele le ndoda nayo ifike nazo. Ifike ndaba zokulayela. IT uyiphethe mkho. Ya ish khona IT biyitwe onata. Alright. La tani yabona ngo. Ani uthebizele le ndoda zobe sesikela nomthetho walakhaya ukuthi ashashe imali yalakhaya kunibala. Memki yaso. Okay. mfowethu uyiletha ngempela le mali awuzoyiletha uyiletha wangayilethi phela ngena mina inkingeni akuleka yini phela lokulayelela mfethu hayi mfethu ngiyabonga mina ungisiza mfethu lento nje nawuzoyiletha mkabi yami athi uje engasekhaya noma akunankinga bheka misho busezile mfowethu ta ezalila sizonika ngitshela ukhonkothi sengihambile akunankinga mfowethu Kunjani mandoda? Ngiyaphila wonke kunjani Ngiyaphila. angijile ngibodinga imali la ekhaya uncle ngizomboleka imali mntaka Ufuna imali engakanani? imali engango 5,000 5,000 imali engaka? ke ngikuthi ngiyayidinga like serious Uzayibhadala ngale mali. ngizoyibhadala Uyasebenza? akhona nami ngithembise khona umsebenzi Bakutshelile imithetho yalakhaya. ngase ngazisilo konkosa
Uyazi ukuthi-ke imali engangalo 5,000 ibiya namankonyana anganani? Nawo yonke ilelo kugoda umdoktor. Ibiya no-2,000-ke. Kwangathi uyamangala nje. Eish. Wonama uma ungakhoni kukhona into ezizamlandela. Ngiyasebenza la. Anganguzala. Ayingumbalita. Uzokhona. Udokhona lenta. Abe njalo uzasala kulungisela umfana. Anenkinani. Mntwana. Kubuye Sempini ngibuyile. nje mkhulu. Ngini lo muntu, imali ngiyitholile. Ngiyawethola. Ngiyayithola, angazi ukuthi noma ungatransferela yini khona manje. Ya mara sister si-check-e kuqala le ndlu ngale yabo khona ukubona ukuthi kuze kuhamba kanjani. Kunenkinga cash. Ya ngingapha kukhulu. Ya ngiloko room lelo yabo. Hayi li-right lelo. Kodwa yabo kade kusala umshana la yabo. Umshana akekho uye kusiza ePitori yabo. Since-ke angekho uzokhona ukuthi usebenzise nalezi zinto ekhona. Ya kube sekhaya nje kube right ukhululeke mkhulu yabo. Uma inkinga ngikhona ngapha uyangithinta. Yonke sengiyoku-check-a. Ya ungabuka mkhulu. Alwazi impela ke. Angiyeke nje sakhona ne-sound yabo. Ya mara ukhumbule ukuthi phela uyakhona ukuthi ukhokhe ngesikhathi ndoda yabo. Ya. Kuleka ngiyathembisa. Iyothi before shona ilanga ngizobe sengikutransferele lena. Hayi ngizobona ngawe mkhulu. Kuleka ukuthi nje angiyiyo indawo le. Nankiya. Ya. Anginceda ke cash. Akhululeka mkhulu kusekhaya ke.